Ubufakazi obuvela lapha kwiMadlanga Commission buveza ukuchachaza kumdabu waseNdiya laphana kwi-IDEC Commission. Kwi-IDEC i-unit le ephethwe uMrs Johnson. Kunomseshi omkhulu lapha ophethe obizwa ngegama kuthiwa uSunel Balochen. uSunel-ke le unamacala, uqashwa nje laphana uvele unecala abekelwe lona ne-warrant of arrest, kodwa waqhubeka waqashwa ngoba ungomunye umdabu waseNdiya. Siyakhumbula kwi-ad hoc committee bambuza uMrs Johnson ngalo Sunel, wadla amazambane. Impendulo yakhe leyo ayiphumelanga obala. Kwakuyena uDarlene James Mangaphosisi noShongwe ababembuza bemxina ngalo kuqashwa kwalo muntu onamacala. Abanandaba-ke noma ungenamacala laphana, as long nje uma ngabe umdabu waseNdiya ukhona laphana futhi uphethe. uSunel-ke lo unamacala amaningi. Kuthiwa lapho ubezenzela nje kumaPakistan e-Eastern Cape, eyiqoqela nje imali ngokuhlala kwawo lapha. Kwahamba angayithanda lento. Elinye lawo uMohammed lambuza ukuthi wena kwenzeka kanjani ukuthi unecala, unewarrant elengekhanda lakho, kodwa kube uwena uphansi phezulu, usebenza ndlelani? Walishaya-ke lelo Pakistan, wacishe walikhumbula amazinyo. Unecala futhi lokushaya. Akona kodwa lokho, uphinde futhi kube uyena umuntu owatholela imvumo engekho emthethweni zokuhlala la eSouth Africa, isikakhulukazi abasePakistan. Ubuye ababoleke nezimali ezinkulu abakhokhise, noma umuntu eseyiqedile imali kodwa uyaqhubeka ayikhokhe. Ubadayisisa nogwayi ongekho emthethweni, amaboss no-Pacific bamashumi laba esibaziyo ukuthi bangena ngendlela engekho emthethweni. Uma usuyibuka lento iya-connecta ama-puzzle neminye imibiko esike sayiveza la ethinta ubufakazi bukaMajor General Feroz Khan. uMajor General Feroz Khan kwamanye amavidiyo sekuvezile ukuthi uxhumene kakhulu no-Mrs Johnson. Ikhabhali yamaNdiya. Kunabanye-ke aseceleni sibavezile ukuthi bakwenza lokho ukusebenza kwawo kube lula futhi bayawavikela. Okunye-ke akwenelanga lapho ngoSunel. uSunel ngekhathi i-IDEC ihlwitha lela cala likaVus'Gcat Mahlala ngaphansi kwe-PKTT eyayisabhizi saliphenya, yalithatha yalenzelayo leli le-Medicare 24. Lela cala-ke uma isilenzelayo yenze izivumelwano noKat Mahlala ukuthi uzocula akhiphe abanye abantu abathintekayo kuleli cala leli. Uma usuyibuka lento uphinde futhi ubeke ama-puzzle akho, uyabona ukuthi uVus'Gcat Mahlala ungomunye wabantu bakhe. Benza-ke isivumelwano sokuthi uma kwenzeke ebeka eveza amagama abantu abathize, isigwebo sakhe siyokwehliswa sibekwe ku-8 years. Ngebhadi-ke bathe uma besibeka leyanto enkantolo, inkantolo yayichitha, akuhambanga njengokucabanga kwabo. Futhi uyayibona leyanto ukuthi inhloso enkulu yayo bese beyisheshisa ukuze leyanto ikwazi ukubopha nabantu abadinga ukubabopha abanjengo iphoyisa elikhulu uFani uMasemola, uGeneral Fani Masemola. Siyambona-ke uSunel uyena uphansi phezulu mangabe kuvele enkantolo uVus'Gcat Mahlala. Akukhona nje ukuthi uwumseshi wakhe, kodwa uyabona ukuthi banokuxhumana okungaphezulu komseshi nekanye nesiboshwa. Siyabuya nezinye izindaba.